Namhla sibheka iphupho lika at user in blah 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 lapha la sibona ngathi wawuthi ngicela ubuze ukuthi kusho ukuthini uphupha okade uthanda naye ezacile bese kuba no Elthula Thuli Hadebe 6452 Thuli Hadebe. So uthi la sawubona khona singicela ubuza ngiphuphe ngiyehlile emzimeni should na uzacile lo uphuphe inqanda masesakhe noma umuntu ayithanda naye izacile yelo ophinde wasiphupha yena ehlile emzimbeni nake singakusho kungasho into ehlukene ngokwabantu kodwa naku kuvamile ukuthi kwenzeke uma uphupha uwondile sikuthatha njengoPaul ngaba luhluma uthuswa ukuthi uzacile lusho ukuthi lindele isikhathi esingcono futhi senjabulo esizayo futhi uma uphupha uwondile kuuPaul uhluma uthuswa ukuthi uzacile lungasho ukuthi uzothola umvuzo omuhle wokusikhandla nokuzincintsha mhlawumbe injabulo nokutamasa uma uqhubeka nokubekezela. Ihubo 109 verse 24 amadolo amabuthakathaka ngokuzila ukudla lo mzimba wami ke uswele ukukhuluphala. Number 3 uma uphupha futhi uwondile kuuphawu olubike kodwa kwesinye isikhathi uma kungukuthi uzacile oluya ilubike la ukuthi lindele ukubangwa nezibi lindele ukuduma noma ukudumazeka okanye ukulahlekelwa noma ukuba mpofu. 4 uma uphupha futhi uwondile kuba uPaul uma uzacile uma kungukuthi umuntu ophumelele empilweni ngoba lokho kusho ukuthi lindele ikhadi gezo okungathokozi ngenxa ke yevivinyo nenguquko ezimbe engase ziyenzeke emkhakheni wakho. uJobe 17 verse 7 amehlo ami aphelile ukusiza nomzimba wami ke wonke uzacile njengesithunzi. Siyamazi uJobe wake waceba ukhuluma lamazwi nje uyivivinyo zimthe. 5 uma wondile uphupha wondile uphawu olubi futhi uma unemilenzeke ezacile mhlawumbe ubona imilenze ezacile yodwa lapho kusho ukuthi lindela ukushabalala kozinzo ngenzeka uzoba nokungazinzi empilweni ngenzeka ukuzofekela mhlawumbe enqubekela phambili yakho noma ngeke wakwazi ukuzimela empilweni esikhatini esizayo. Number 6 uma uphupha futhi wondile kuuphawu uma uzacile uma kungumuntu oqavile emphakathini kungumuntu umuntu oqavile bese uyibona wona lokho kusho ukuthi lesikhathi esibise ingathazo futhi sizoqeda injabulo sikwehlise mhlawumbe isithunzi nokuzethemba emphakathini noma emkhakheni wakho ke. uIsaiah 17 verse 40 ke kuyakuthi ngalo losuku udumo luka Jakobe lube buthakathaka kuzace ukukhuluphala kwenyama yakhe. Number 7 uma uphupha futhi wondile kuuPaul uma unezandla ezizacile mhlawumbe kuzaceke izandla lusho ukuthi ungase mhlawumbe uhlangabezana nenkinga zezezimali ngenzeka financial kuzobheda noma uzoba nezinkathazo ebudlelwaneni ngeke kwakwazi ukukhengilisha ubudlelwano bakho noma ke uzolahlekelwa okuthile okuyigugu emkhakheni wakho. Number 8 yenzeka futhi uphupha la uwondile kuba uPaul uma uzacile futhi mhlawumbe ukunobuso obuncane kuzacela ubuso obuncane kuzacela ubuso kuphela ngenzeka uphupha uzacela ubuso kuphela lokho kusho ukuthi ungase ubhekane nokudumazeka esikhathini esizayo eseduzane. Number 9 yenza futhi uma uphupha wondile kuba uPaul uhle uma uzaciswa ukuthi uyagula mhlawumbe uphupha ephusheni uzaciswa ukugula lokho kusho ukuthi kumele uqaphele ngiyabona futhi ulungise mhlawumbe indlela yokuphila engalungile kungenjalo mhlawumbe impilo yakho izokuba nzima kakhulu lokho nje sokuxwayisa ukuthi nje maybe indlela ophila ngayo yona engahlelethela inkinga ufuna uzama ukuyibheka yona. Number 10 yenza futhi uma uphupha mhlawumbe la sithe njengoPaul uhluma ungowesifazane uzacile yabona ekhulelwe yabona kungenzeka mhlawumbe wesifazane ozacile kanti ukhulelwe lokho kusho ukuthi uzokwazi ukufesa izifiso zakho kungekudala kodwa okuzodinga mhlawumbe usebenze kanzima ngenzeka uyazibona uzacile kodwa futhi ukhulelwe ephusheni kusho ukuthi ukhona impumelelo ezokufika la kuwena noma kubizofika kanzima noma uzofuna uyisebenzele kanzima yabona. Number 11 asikhulume ngomuntu la futhi ephupha wondile ngaba uPaul uhluma umuntu ongamazi ezacile yabona. Leyo kungasho nje isikhathi esihle sokuzuza ngokomsebenzi womunye umuntu ngaphandle kokusikhanya noma ukufaka isandla ngenzeka kunabantu abazokulekelela noma bazosebenza on your behalf noma ozozuza kubo ngendlela yokuthi basebenze kanzima wena bese uya benefit out of that yabona ukuthi kukhona ukuzuza ongahle kube khona emkhakheni wakho ngenxa yokuthi mhlawumbe
team yakho i-teamwork isebenza kanzima noma abanye abantu esondele nabo basebenza kanzima. Number 12 futhi uMuphupha owondile kuwuphawu oluhle uma uzacile kanti umuntu oswele empilweni. Lokho kusho isikhathi esihle esihle esibi eseyinkathazo esizokwenza uhlahlambe, esizokuvula ngokomqondo, esizokwenza uhluze, esizokwenza ukuthi uvuleke ingqondo. Futhi mangeze kuumuntu ompofu, umuntu oswele bese usiphuphe ngathi wondile. Lento isho ukuthi kulezimo ezizovela empilweni ezizokuvuqaqa umqondo, ezizokuvula ingqondo, ezizokwenza uhlahlambe, ezizokwenza uhluze ngokomqondo bese uyaphumelela very soon. Yayibona? Futhi ke asibambe lapho besibheka nje umuntu ozacile.